Sekube nguna phakade sofela sekube chapter 3 verse 12 uthi inkosi ininike ukwanda nokuchichima othandweni omunye komunye nakubo bonke njengokuba sinjalo kinina. Ngifisa nje ukuthi bazalwane lokuhlala kamnandi besikuhleli ngothando oluchichimayo uma nizokwazi ukudlulisela lokho kunoma ngabe ubani ongena ngalo yamnyango, this church will be very small. Lendlu yesonto iyobancane within the next year. Noma ngabe ubani ongena ngomnyango nidlulise loluthando oluchichimayo kuyena. Kungabi bikho ngisho yodwa into eyonenza ukuthi ningakwenzi lokho. Uma bazalwane ibandla lihleli lithandana, uNkulunkulu uyabandisa abantu abasindiswayo imihla ngemihla, not just occasionally, kodwa imihla ngemihla. Lelisu bazalwane noma ngabe ngena umuntu onemali, noma ngabe ngena umuntu ongenayo imali, bantu abasha, you have a task to love that person. You have a task to embrace that person. Noma ngabe nimjwayele noma ngabe nimjwayele, embrace everyone who walks into that door. Leli bandla lizokhula lingakwazi ukustopheka bazalwane. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asale nani njengoba simethemba ukuthi uzohamba nathi. Angibonge bazalwane umyeni wami, ngibonga igama leNkosi uJesu. Angilu doubt uGcobo lwakhe. Alibonga igama leNkosi uJesu. Namanje bazalwane siye Hadingi, ngeke ngize ngikhuluma mangithi khona into yake yakhulunywa uNkulunkulu kumina, but ngihamba emva kwendoda egcotshwe uNkulunkulu. I understand fully uGcobo lwakhe bazalwane, and ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angenze ngihlezi ngimile emva kwakhe. Ngiyabonga noZulu. Sise White City awuzange uzongiphathe kabi. Ngiyakonfirma lokho ukuthi ngihambile emva kwakho. I am led bazalwane, cha ngiyaholwa. Alibonga igama leNkosi uJesu. Anginawo amahloni okusho lokho ukuthi safika emshadweni nginga understand ukuthi kunoGcobo ngako uNkulunkulu alibekile, kodwa manje ngiya understanda futhi ngizimisela ukuthoba ngezikhathi zonke. Banda lase White City nisifundisile ukuhlala nabantu abaningi. Besibuye ebandleni besingaze sibe sebandleni elikhulu kangaka. Ngako la ninyatheleke khona bazalwane siyaxolisa. Amen. Bantu abasha la sike sanyathela khona bengisikona ukuthi ukunje ngiyamthanda umuntu ohamba ngomncwele. Khona uyakhuluma ngiyathetha umthetho wami, but impilo yami into ukuthi umuntu omusha kufanele ahambe ngomncwele. Anginayo i-discussion nomuntu omusha bazalwane. Anginayo futhi enye i-understanding yami ithi awukahlushwa yilutho, thanda uNkulunkulu, khonza uNkulunkulu fully. Elami lokugcina bazalwane lithi uma kufika umama umfundisi nobaba umfundisi omusha, nifane nomakoti. Uyabona umakoti umeyogana bazalwane, usuke engazange waphuma esibelethweni sikamamezana, kusekade kuphume umyeni wakhe esibelethweni sikamamezana. Kodwa umakoti kuyakufuna indlela yokuyifaka esiswini sikamamezana ukuze naye abe yiphathi yefamily, abe yiphathi yomndeni ayakuwona.
ngako uma kufika umama nobaba umfundisi omusha iadvice yami ithi hamba oyifake esibelethweni sabo. Ile into esiza umuntu ukukhula nokukholwa endleleni. Noma libazalwane omama bafundisi abafiki benokukhetha abantu. Kodwa kuye kube ngazi ukuthi siyakhetha uma ngabe kunabantu abangafuni ukuze sibelethweni sakho. Hallelujah. Amazi okunthanda ukuthi ningene nayi noma kusiphi isibeletho nikholwe nje. Ile into ezoninceda abantwana bami egameni lika Jesu. Amen. Angiyazi ngiyenzile ukuthi ikhulu kangakanani ukhala ngibona nikhuluma ulethe healing kakhulu empilweni yami nasendleleni yami yobizo. Amazwi mama agcine ngawo aqale ngawo uma kube khona onyathelekile ngiphethe White City lo 4 years ngisekhona ngiyaxolisa angithethelele kodwa nje uma usuku umele uNkulunkulu kunaleli zithi nenze izizwe zonke abafundi o understand ubethunye ukuthi akangenze mhlambe wenzeke ngesandla siqotho shwele kodwa njengesithunywa bekumele ngikwenze umthunywa uNkulunkulu. Angibonge kakhulu bazali base White City. Namhlanje sinonkosikazi sisebalazweni YouTube, TikTok, Facebook through iYouth yase White City bashayelele izandla. Angaze ngicabange ukuthi ngiyoba famous ngalendlela uma ngifike eWhite City. Bazalwane nginitshela isikhithi engingayazi abantu ko South Coast, ko Midlands, Zululand abanye abayi nasenkonzweni belindele nje isermon yami. Mangi imali ngayipostanga ngiba senkingeni ukuphendula ukuthi kungani intshumayelo ingangenanga. Noma besiniphethe sinithandazisa sinesenza konke kodwa ngakolunye uhlangothi you train us. Sibe molded sabaphundi ngenxa nje yokuba kule vicinity yase White City. So ngalawo mazwi we thank you and we salute you White City. Bekumnandi ukuhlala nani besingaqhubeka sihlale. Ngiphatheke kabi ukuthi ngihambe nganakhelanga indlu kodwa nje kumnandi ukuhlala nani bengawuhlala no 20 years uyedwa umuntu osehlukanisayo uNkulunkulu nephimbo lakhe sicishe sengihambe egcineni bazalwane. Ngakho bazalwane siyabonga uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo White City ni iWhite City ngiqhathanisa nebandla elilapha kwizenze kuthiwa lalisesiqhingeni saseMelita kuthiwa kwakuyibandla lalinothando ngenkathi begibela umkhumbi ongane direction oPaul kuthiwa baphumela esiqhingeni la baphathwa kahle ngobubele obungavamile iWhite City njalo because ubezothi omunye why nihlupha ngokwenza lo mcimbi wanamhlanje ngoba next week vele nizobe nimphukisa imusi noma ngo22 February nizobe nimenzela umcimbi but nihamba imayela neqhathi elingavibeki ngempela njengasho bengimenywe eMarikana naseKlexdorp ngigcine sengingasazi kumele ngenze njani. Klexdorp ngibuye ebusuku eMarikana kufike kanga ngenxa yokuhlonipha nina. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicabanga ukuthi bazalwane akukho kuhle okubonakalayo engikwenzile. Ngaso sonke isikhathi uhlale ethi uNkulunkulu kini awukakenzi kahle. So nithintile kakhulu inhliziyo yami. Kodwa ngokwenza kanjalo udumo lonke ngiyesiguqweni ngiyothi uNkulunkulu kunconywa wena hayi mina. Angikwazi ukuthatha udumo lukaNkulunkulu ngoba uzomqeda. Ngiyahamba ngiyomtshela ngaphakathi kwami ukuthi nazi izincomo ezakho. Ngokwenza kanjalo ngifundisa ukuthi ehadini ngifike ngihloniphe ngingafiki ngithi sizimengameli. Kodwa nje ningenzela ukuthi wonke umuntu yonke imizi ngifinyelele kuyona. Ngakho White City ngale nkonzo anazi bazalwane ukuthi izwe lithi siyabonga no I love you lishite ngakanani. Sibona abantu beyibulala because abakazi ba appreciate emakhaya. Sibona abantu bengene inkingeni bashoda nje ngomuntu oyedwa uthi well done umuntu ozokurap ishoulder. So njengomfundisi bazalwane uNkulunkulu uyasidlulisela ukuthi asenze lento inswenu akazanga ayenze. Ngakho White City soqhubeka simkhulekele.
Yeah. Mfethu sithole thandaza.